Abalandeli bezinhlangano iMarch and March ne-Operation Dudula babambe omunye umbhikisho ngaphandle kwesikole samabanga aphansi i-Eddington eThekwini. Bakhala ngokungatholi izikhala kwezingane zabo umsinsi wokuzimilela kule sikole. Basola lesikole ngokubeka phambili izingane zabo kufika kuleli zwe. Inhlangano iMarch and March isagcizelela ukuthi siphezulu isibalo sezingane zabo kufika ezifunda kule sikole. Iphikisa isibalo esivezwe ngusihlalo wekomiti lemfundo nezempilo eqenjini ANC, uDokotela uSibongiseni Dlomo, othe zingaphezulu kwama-500 izingane zabo kufika ezifunda kule sikole, kanti ezili-12 zazo azinawo amaphepha agunyaza ukuba kuleli zwe. Angilindele ukuthi bangakuphikisi. Nami ngicabanga ukuthi kulesimo engikusona ukuze babhule umlilo vele kufanele baphikise. Kodwa-ke asisekho ekuthenini-ke bayaphikisa noma bayavuma. Esikushoyo ukuthi even le number le yasinika yona-ke athi yona. Ayi-dispute lento esishoyo. If uney'ngane eziwu-500 and something eziya ku-600 eziphuma ezweni langaphandle, kuno-60 something owase-South Africa. Awabakuboni yini lokho kuyi-problem bona. Umholi weMarch and March uthi udumele ngohulumeni wakuleli zwe. Biggest disappointment uhulumeni wethu. Ngizothatha nje u-MEC waka-education. Fair enough ufica inkinga isikhona. Siyakwazi lokho. But wena as u-MEC yini oyishoyo kubazali? Address abazali abanganayo indawo yesikole. Musositshela ngokuthi ingane yonke inendawo ine-right yokufunda. Lo mbhikisho ubuhanjelwe nangobuholi bezenkolo. As a church, we cannot relax and stay at home, more especially when there is a concern about how the education should be run in South Africa. Abazali bashaya phansi ngonyawo bathi abasuki kule sikole izingane zabo zingakayitholi izikhala. Okusenza size la ikakhulukazi ukuthi enesithunga ayisengeli phansi. Asikwazi ukuthi izingane zethu la zingakwazi ukufunda. Kube khona abantu izingane zakwezinye indawo ezothatha amalungelo ezingane zethu zabazukulu bethu. They told me to go to another school because they're full. And then they told me they're going to put me on another waiting list. Why can't those children, their children, be on the waiting list? Amaphoyisa besiqaphe ngolokhoza isimo ngaphandle kwalesikole. Okubuhlungu kakhulu izingane zama-foreigners izona ezifunda la ngaphansi kulesi sikole ezethi izingane azikho ezethi izingane ziyanqatshelwa ukuthi zifunde la kuthiwa ihambe ze kwenye indawo thina sicela sesikhathele tired lo government wethu sicela ukuthi ama-foreigners ahambe isidinga ukuthi izingane zama-foreigners zihambe la. I'm highly disappointed with our government because this matter was supposed to be addressed by the government. Right now there is no leadership. No one from the administration people that are coming here ukusolva le nkinga esibhekene nayo. iMarch and March izoqhubeka nalembhikisho kuze kube izingane zabo umsinsi okuzimilela kuleli zithola izikhala zokufunda kule sikole.